Imini yesabatha mayibe yinhle kwabangcwele. Bantwana bahle base-Afrika. Siyabonga kuNkulunkulu osigcinile. Kwaze kwafika lesikhathi inyama isahlangene nomphefumulo. Yebo sinawo amanxeba esingawakhomba lapho esilimale khona kulonyaka. Sinabafowethu sinodadewethu abahambile emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu wakhetha ukuthi thina asibe khona siubone lo nyaka uphela. Sesicela ukuthi ke uNkulunkulu asigcina azasuwelisele enyakeni omusha. Ngithunyiwe abantwana abahle base-Afrika inkosi yamaNazaretha ukuba ke ngethule lenkonzo yokugcina kuleli sabatha lokugcina kulonyaka. Ngizocela ke ukuba ke sedlule encwadini kaJohane ye-14 ngizofunda ivesi le-15. Uma ningithanda niyakugcina imiyalo yami. Amen. Kulesi sikhathi sika December thina amaNazaretha isikhathi lapho sikhumbula khona inkosi yamaNazaretha ulangaphuma sikothe nabalotha uliyabahangula. Okuyinkosi yesibili eyalandela umprofeti uIsaya. Umprofeti uIsaya mefika ufike wathi uthunywe uNkulunkulu. Wathi kodwa ngihambi ngedwa ngihamba nomoya oyingcwele kaNkulunkulu, uNkulunkulu angiphathise wona. Wawusuyabonakala ke lo moya oyingcwele ahamba nawo usebenza phakathi kwabantu. Kunezinto eziningi kakhulu ezenzekile ngesikhathi ephila umprofeti. Ezazithi mazenzeka umuntu abone ukuthi lento ingaphezulu kokwenza komuntu wasemhlabeni. Kucace ukuthi lo muntu akayedwa. Kwaze kwathi nabantu ababengayimisele ngokumvuma ukuthi uthunywe uNkulunkulu baphoqeka ukumvuma ngoba bebona izinto ezazenzeka. Izinto eziningi ezenziwa uShembe. Umafukuzela uDube wazibhala lezi zinto eincwadini zakhe khona lapha abhala khona imisebenzi eyenziwa umprofeti uShembe. uDube ke wayengeyena umNazaretha, waye umKristu enebandla lakhe. Kodwa waye umngani kaMprofeti uIsaya Shembe. Wayesebhala izinto eziningi azenza. Wayengavela abhale nje uDube. Wayeqala phenye kuqala athola ubufakazi balento eyenzekile, athole nabantu abazoyifakazela. Abe nayo yonke imininingwane bese ibhala ke lento. Manje ke kwakuyindlela leyo yokuthi uNkulunkulu akhombise ngokusobala ukuthi uhamba naye akahambi yedwa. Kodwa ke kulenyanga ke asikhulumi ngaye umprofeti, asikhulumi ngaye umqali wendlela, sikhuluma ngenkosi ilanga eyaba ngeyesibili ukuhola leli bandla eyalandela umprofeti. Ngiyengifiseke ukuthi wonke umuntu akayicabange ikakhulukazi kuthina singamaNazaretha. Ukuyicabange kuwena inkosi ilanga. Kuwena ozolandela lo muntu wasezulwini ngokuhola leli bandla. Athe mayilisungula wathi ibandla likaNkulunkulu likamenzi wezulu nomhlaba. Wena ke umuntu okufanele ukuba holele lo bandla. Ebese uyibuka ukuthi wawuzoqalaphi wenze njani uma uphethe into kaNkulunkulu, ngoba into enkulu kakhulu inkosi ilanga okwakufanele uba iyenze kwakuwukwenza isiqiniseko sokuthi umoya oyingcwele lo ofike nomprofeti noma umprofeti esehambile wona uhambi lo moya oyingcwele uyahlala phakathi kwamaNazaretha usale la emhlabeni esehambile umprofeti. Kwakungelulu ukwenza lokho. Ukuze wenze leyo nto kwakufanele ukuba ugcine yonke imiyalo anifundise yona umprofeti. Le miyalo athe imiyalo kaNkulunkulu iyona le miyalo ezokwenza ukuba umoya oyingcwele uhlale phakathi kwenu. Kwakufanele ube ugcine yonke leyo miyalo. Manje ke ukugcina leyo miyalo ngesikhathi senkosi ilanga iqala ithatha leli bandla kwangeyona into elula, ngoba
Imithetho yala eNazaretha ilikhuni kakhulu, yesida. Iyimithetho eqeda ukukholwa kubantu. Umprofeti engakahambi, uma besho ababekhona ngesikhathi sakhe, wathi kade hambile eyohlola indlela azohamba ngayo uma esehambile la emhlabeni. Wathi mefika kwenye indawo esigodini esithile owasibiza ngesigodi sosizi, wafica kugcwele abantu abaningi kakhulu abakade bahamba emhlabeni. Uma ebabuza laba bantu ukuthi nenzani lapha na, ngoba mina benginifundisela ukuthi nezulwini, nenzani lapha, bamsola kakhulu bathi wena owaqinisa imithetho, sivinjwe ile mithetho yakho, asikwazi ukuya ekhaya ezulwini ngenxa yale mithetho yakho. Kwabe sekuvela ihlabelelo lapho esithi besilizwile we babamkhulu sahlulwa ukulenza, ngoba inkulumo leyo abayibhekisa kuyena. Bathi thambisa izwi lakho, siyozama ukulenza mungalithambisa. Babekhuluma sengathi imithetho yakhe ushembele, kanti imithetho kaNkulunkulu. Manje-ke uma esehambile umprofeti, ibandla seliholwa ilo muntu owayesemncane kakhulu, ngoba inkosi ilanga ithathe ukuhola leli bandla ineminyaka engama-30 phela. Izohola ibandla kade liholwa indoda endala. Lapha ebandleni kwakukhona amadoda amadala kakhulu. Sekufanele baholwe-ke manje yilo mfana omncanyana. Uma-ke fika-ke phakathi kwebandla inkosi ilanga, kuwukuthi iyona esizohola ibandla, abantu abaningi bazitshela ukuthi bazomfaka umoya wokuthi kukhona imithetho okufanele ukuba isuswe kule mithetho ekhona egcinwayo lapha eNazaretha. Kukhona imithetho okufanele bayithanjiswe. Manje-ke kwase kufanele ukuba inkosi ilanga ikhethe noma ikhethe uyise noma ikhethe abantu. Ngoba uyise uthe mntanami le mithetho le ebengihamba ngayo ebengiyigcina mina imithetho kaNkulunkulu, nawe uma usuwenza lo msebenzi kaNkulunkulu uzogcina yona le mithetho uyigcine injengoba injalo. Inkosi ilanga-ke uma sekufanele ikhethe noma ikhethe abantu noma ikhethe uyise, yakhetha uyise. Yakhetha ukuma nemithetho kayise, le mithetho efundiswe uyise la ebandleni. Ngoba kwakuthi ma umuntu enza into ngeyona bese mbiza mhlalise phansi, athi khona nilokho enakufundisa ubaba na, ubaba yini owathi anokwenza kanje, bese kusho ukuthi kuphambene nemfundiso kaShembe. Uma umuntu enenkani elokho eqhubeka eyephula ngenkani imithetho, waye yamtshele ukuthi kuleli bandla kwenziwa kanje. Uma ufuna ukwenza kanje, hamba usungule lakho ibandla, ebese uwenza-ke ngalendlela ofuna ngayo. Ngempela bakhona abanye abahamba bawasungula amabandla abo abefundisi. Ngikhumbula nje ukuthi ma inkosi ikhuluma ngakho lokhu, ithi yahlangana nabo eThekwini ngelinye ilanga, laba bafundisi abasungula ibandla labo. Ithi-ke ngizwa kuthiwa senifaka utshwala ebandleni lenu. Bathi bona hawu kunjalo impela kunjalo, sesifakile utshwala, senzela ukuthi abantu bebe baningi, beza abantu ey'nkonzweni ngoba abantu abezi. Manje-ke kusho ukuthi nayo-ke inkosi ilanga abantu babelindela ukuthi ebesivula izinto ey'njengotshwala, isithi phuzani utshwala ukuze kuhlale kumnandi ebandleni. Ithi-ke incwadi engiyifundile, uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Uma kuwukuthi thina siyamthanda uShembe njengoba kade sikhumbula inkosi ilanga, uma kuwukuthi siyayithanda kufanele sibonakale ngokugcina imiyalo yayo, ngoba inkosi ilanga ifundise kakhulu ngalobu buNazaretha. Kukhona amadoda akhona la ebandleni asemadala njengamanje, akhuliswe yona inkosi ilanga, kungamadodana ayo, kwakufana nokuthi amadodana awazalayo. Imvamisa yabo wayebabiza ngamagama mayikhuluma nabo, njengobaba wami nje, ontanga bakababa wami laba engikhuluma ngabo, wayebabiza ngamagama. Uma wayekhuluma nobaba wayembiza ngegama ethi Moses, ebesethi baba gijima ekuyena, ngoba kwakungabafana bakhe kunjengamadodana.
babemthanda kakhulu, babengafa mawumthitha bengamfela, beyithanda nemithetho yakhe le owayeyibeka phezulu kwabo. Uma ke isihambile inkosi ilanga, kukhona abantu abakhule ngaphansi kwayo, abayijikele bayiphendukela, base beshumayeza abantu bethi kwakuwumuntu onenhliziyo embi, kwakuwumuntu onolaka, kwakuwumuntu onenhliziyo elikhuni. Besho ngoba wanqaba ukuvumela ukuthi abantu benze izinto abayithandayo ebandleni. Wanqaba wathi okuzokwenziwa kuleli bandla ilokho enikufundise obaba, ilokho kwashiwo uNkulunkulu. Base bengamthandiki abantu mayisehambile. Kwase kuthi ke mayisehambile, imithetho eminingi abebafundise yona base beyiyeka. Ukwahlukana kwebandla bese liba maqembu kanje kwawulimaza umthetho webandla, ngoba namhlanje sebeyayekwa abantu benze zona lezi zinto owayethe umprofeti azifuneki kuleli bandla. Kunezinto eziningi kakhulu esezenziwa ebandleni lamaNazaretha owathi uShembe azifuneki. Kuneyinhlobo zabantu owayethe azingeni kuleli bandla. Kodwa kwathi mayinkosi ilanga isihambile nalomthetho kayise ungasaqinile umthetho, base bengena laba bantu ebandleni. Njengamanje bagcwele ebandleni laba bantu abayilezi zinto owayethe umprofeti azifuneke ebandleni. Abanye bagcotshiwe bangabafundisi, abanye babavangeli, abanye abashumayeli, kodwa bayazenza lezi zinto okwakuthiwa ayifuneki. Ngoba into esibukwa manje sekuwukuthi fanele abantu bebe baningi ebandleni. Lokho yayingenandaba nakho inkosi ilanga. Uma kuwukuthi uphula umthetho waleli bandla, kwakulungile uhambe kunoma uhlale phakathi kwebandla, kodwa ubungayigcina imithetho yebandla. Yayingenandaba nobuningi babantu. Namhlanje ibandla lamaNazaretha selibukwa njengebhizinisi. Sekufanele abantu bebe baningi balethe imali, ukuze imali beningi kubuswe. Ayisanakiwe indaba yomthetho kaNkuluNkulu. Akusanakwa ukuthi umuntu uphula umthetho kaNkuluNkulu. Akasekho umuntu okhishwayo ebandleni akhishelwe ukuthi wephule umthetho kaNkuluNkulu. Imfundiso yenkosi ilanga yayibheke kakhulu ekuthenini umuntu aphenduke ngenhliziyo yakhe, akholwe, anamathele kuNkulunkulu ngenhliziyo yakhe. Angabheki izinto zakhe, angabheki ukuthi unani, angabheki ukuthi kwenzekani kuyena, kodwa abheke into eyodwa, abheke ukuthi uyawugcina yini umthetho kaNkulunkulu. Kunabantu abahlala ebandleni kunzima, behlupheka kakhulu ngenxa yokuthi babehleli ethembeni lokuthi ithi inkosi ilanga uma nigcina imithetho kaNkulunkulu niyobe niyakhombisa ukuthi niyamthanda uNkulunkulu. Uma nigcina imiyalo kaShembe anifundisa yona umprofeti niyobe nikhombisa ukuthi niyamthanda. Ithi inkosi ngelinye ilanga kwenzeka lapha ekuphakameni. Kwathi omunye umfana wanukubeza ingane yentombazane yenye indoda ekhona la ebandleni. Umoya wale ndoda wawusuwonakala kakhulu emva kokuba lo mfana esenukubeza ingane yayo. Yayisihambi siye enkosini ilanga isiyobika ukuthi baba ngehlelwe isimanga, umfana othile unukubeza ingane yami. Inkosi ithi ke cha kulungile, ngoba usungibikele, kulungile ngizobikela abafundisi bayikhulume le ndaba. Yayisiyakhulunywa ke le ndaba yalomfana onukubezele ngane. Yahlala le ndoda yahlalela ukuthi lo owumholi webandla uthe iyekele kimi le ndaba, imina engizoyisebenza. Ungaphazamiseke ekukholweni kwakho ngoba wena uzokholwa. Uma unganaka le ndaba uzogcina usuphuma ekukholweni ebese konakala ukukholwa kwakho. Iyekele kimi le ndaba, imina engizoyisebenza. Ithi ke inkosi kwathi emva kwesikhathi yayisibuya le ndoda isize enkosini. Uthi baba into engiphethe kabi akusathandazeki. Noma ngithi baba ngiyazama enhlizweni ngithi ngizama ukuthandaza kuvele kubuye le ndaba akusathandazeki. Yathi inkosi cha, ungavumi kuba le ndaba ikuphazamise ekukholweni. Iyekele kimi. Yahlala le ndoda
yabekezelela lobu buhlungu obabuyihlubula ngoba sekusho umlomo ongathethi imanga, sekusho umuntu emthembile, sekusho umuntu amthanda kakhulu. Ngoba njengoba ngisho ngithi obaba bethu bakhuliswe inkosi ilanga, njengoba ngithi babeyithanda bengayifela uma kufanele befe. Uthi ubaba ngelinye ilanga, ubaba wami ongizalayo, uthi ngcono ngoba sengizohamba emhlabeni, ngoba ngikwazi ukubona lento engiyibona yenzeke ebandleni. Ubaba wayesikhuzile kuyo, wathi ngenzeki, sengibona yenziwa abefundisi. Kuleli bandla kwahamba kwaba khona abafundisi ukuthi uma umuntu kade phethe inkonzo ekhuluma ngemithetho, ekhuluma ngeimfundiso zenkosi ilanga, bese kusukuma umfundisi amsole ebandleni athi nizohlubula abantu. Msana ukhuluma ngalezi zinto ezilukhuni nani ezinehlulayo, nizohlubula abantu. Lase liyafa ibandla likaShembe. Namhlanje nombani wenza into ayithandayo, usuke ubone namhlanje uthi uyabuka kugidwa umgidi, kuthiwa umgidi kaShembe le. Kodwa umuntu uyabheka ubone kuphethwa amahawu empi. Lamahawu wathi mayifika uShembe wathi siwayeke, wathi wasifanele thina ngoba thina silwa impi yasezulwini. Wasinika amahawu amancane, wathi naka amahawu kufanele niwaphathe, amahawu amakholwa. Namhlanje usubona nje amakhosikazi ephethe amahawu amadoda, amahawu amakhulu, ngoba yilona lo muntu usenza into ayithandayo. Uma ningithanda gcinani imiyalo yami. Uma umuntu umthanda uyugcina imiyalo yakhe ngisho engasekho. Uma ke sithi sikhumbula inkosi ilanga, asiyikhumbule ngokugcina imiyalo yayo, noma ngabe yayilukhuni, noma ngabe yayinzima, singaphenduki bese sithi thina wayenenhliziyo embi ngoba wayethi agcinwe umthetho kaShembe unjengoba unjalo. Ukuthi ubani noma useduze kangakanani kuyena, noma wake wamenzelani ngelinye ilanga, uma usuwephula umthetho wayiqhobozela njengempisi mayiqhobozela inyamazana, bethi impisi edla abasondezeli, ngoba wayelwa nomuntu ongawugcina umthetho kaNkulunkulu, noma ngabe umkhulu kangakanani, noma ngabe umfundisi kwangasho lutho. Uma usuwephula umthetho kaShembe wawusuwonile kuye. Inkosi ibusiseni kuzoyile. Amen.